Uyazibuza abanye abantu benza ngani? Ufunde nabo, usebenza nabo, baphila impilo ephezulu. Impilo kubo ilula. Kuwena kulikhuni konke. Kunemfihlo ethile. Isithwalo senyoka. Manje khohla okunye. Ikhona inyoka yemali. Ibeke endlini yodwa ikwenzele izimanga. Futhi le kaBabu Dokotela ayinabungozi. Siyatholakala eNedbank House eThekwini noma sishayele ku 082 459 1816 noma ku 076 55 58577. uBabu Dokotela indlondlo kwezokwelapha. Siyabingelela uBabu Dokotela babwesizwe babujabulile umfana omhleje ekhehlela umlungu. Namhlanje sivakashela umntwana waseThongeni uMakhosi uMDLOZI. Makhosi akubingelele Dlozi. Sanibona Babu Dokotela bajabulile babesizwe babemhla njengekhehlela umlungu. Mina ngizothi ngisalukazi esihle njengesalukazi sani sekusebhusman. Siyabingelela. Yebo uMDLOZI. Osinike inamba yakho mkhulu ithi inamba yakho 0733 46 5204. Iyawakazi wa WhatsApp. Iya WhatsApp yes. Okay mkhulu. Akukhulume mkhulu umntwana waseThongeni uthi ufuna ukusiza abantu ngokuphahla ngomuthi. Yes. Kunale tendency Babu Dokotela ukuthi abantu sebenenkolelo ukuthi makuthiwa sithatha ukuhamba siyaphahla. Abazi ukuthi kunalomuthi lo ovamisa ukusebenziswa yithina kakhulukazi zangoma. Esikwazi ukudonsa ithongo kusukela la likhona likwazi ukuthi likhulume nawe. Sike sisebenzise kanje na kunomuthi ke esusenza esigodlweni esufaka phakathi lapho khamini la uzophahlela khona. Ozohamba uyophahlela ezibini. La uzobe usulibeka khona usuyazi ukuthi zikhona imfanelo zakhona ezinye edingala kakhulukazi ugwayi amakhala ngawushiyi insangu ungayishiyi luzo ungayishiyi impepho ungayishiyi lezi zinto ezayisenza abantu baqala. Uma ukhuluma ngempepho ihlukene kathathu uzothi ukhuluma ngephi? Ngikhuluma impepho ina original lejwayelekile lesenziswa nanoma umuphi umuntu. Yes angisakhulumi ke ngale yamawele nale encane sengikhuluma impepho nje lejwayelekile. Sebenzise yona ke then bese ufaka lo muthi lapho khambini ozothi mawuphahla lezi zibini uzobe usuphahla usudonsa ledlozeli laphansi esizibini ilamanzi sikhuluma edlozi lamanzi ke la kwena usuyaphahla usuyacela khona ke lo muthi lo ngikusebenzisayo ke mina ke wena Babu Dokotela mawukuthi uyawudinga uzoza kumina mina ngizobe sengikunikeza. Okay umuntu uhamba naye ophahla emfuleni noma umnika yena ahamba uziphahlele? Ngiyakunikeza uhamba uziphahlele ngichazele yonke into ukuthi uzofika wenze njani bese wena uyahamba kakhulukazi ngisebenzisela kakhulukazi umuntu oyisangoma kakhulu because uyayazi imithetho negaba zakhona ukuthi mangimchazela ukuthi uzosebenzisa kanje usenze uzobe yazi ukuthi usenza kanjani. Okay. Thola umcebo wophondo awichaze mkhulu lento. Thanks you ngiyabonga futhi nalo. Yazi ke Babu Dokotela kunabantu abake bafike lapha esigodlweni athi umuntu ofuna ukukhuphula ibusiness lakhe. So mina then ngayirealize lento ukuthi no ake ngishintshe into ngisebenzisa uphondo. Angeke ngize kuchazela kodwa uthi uphondo lani lo wena ngizokuchazela amasuku mina. Lolu phondo lelithisensela abantu abanama business kanje abafuna ukukhuphula imali yabo kakhulukazi bakhuphula into zabo nje. Lolu phondo uyafika usulithatha usuza kumina sengikunikeza usulithatha wena ngizobe sengichaza ukuthi uzolibeka phi ulibike uhlanzene idlozi lakho ukuze lilekelelane nethongo lakho. Lento uzobuza ukuthi lo phondo engilithathayo luyisithwalo yini noma kuyinto yokulekelela? Asisona isithwalo. Yes into yokulekelela nethongo lakho likhuphula ibusiness lakho. uMDLOZI anikwazi ukukhuphula idlozi ngoMDLOZI? Siyakwazi ukukhuphula. Yazi futhi mokhuluma ngoMDLOZI Babu Dokotela kunabanye abantu bathi umuntu yokhushula uMDLOZI angazi ukuthi umuntu ukhushula kanjani uMDLOZI. Yabona angikhumbuza last week bese ukhuphula ithwasa. So ezithina njengabantu esazi ukuthi uMDLOZI ukhushulwa kanjani. Hayi lento uthi uzofana lento efaka la ebese uhlala uflathela ubheka umsambheka lemsamba bese uhleli la iclient ihleli movie wena usuluka ukhuphula uMDLOZI. Ukhuphula uMDLOZI umuntu umbuke emehlweni. Ukhuphule nje wasihleli nawe kanje. Ukhuphuka ukukhala lapha phezulu. Ukhona kumuthi okhuphula kuMDLOZI engivamisa ukusebenzisa. So uyazi ukuthi mawazi ukuthi uyawudinga uzobe usungithinta uzesigodlweni ngikusiza. Lento ngicabanga ukuthi uMDLOZI uright ukukhushula isangoma ngoba lento yes ukukhushula isangoma cha asikhuphula nanomba. Asikhuphula nanomba kunomuntu oyisangoma mina la asikhuphula nanombani. Ngeke wena Babu Dokotela uze kumina ukuthi ngizokukhuphula uMDLOZI uzowazi lapho uMDLOZI ukuthi makhuluma nawuthini. Yes umuntu umposa ukuthi ufuna ukukhuphula uMDLOZI. Ngizokhuphula kanjani efonini nakhona? Uthi azivuleke izinto zakho ezivalekile. Yes. Izinto zabantu Babu Dokotela zivalekile la ngaphandle. Abantu baxakekile kakhulu. So ezithina njengezangoma njengebalaphi bendabuko. So siyathanda ukusiza abantu ukuthi bagezwe because esinye isikhathi ukusebenzisa into
kanti uthotha ugezekile kunalamathunzi amnyama ohamba nawo izinto zakho ziyavaleka so mina nginomuthi engivamise usebenzisa ukuthi ngihlambulule umuntu ngihlambulule idalwa zakubo ngihlambule nini uqobo then bese izinto zakhe ziyaqala ziyavuleka izila izobe sebona khona isigezo semali onaso isigezo semali nginaso Thombo sikhona isigezo semali leso sigezo semali ke ngikusemfuleni ke ngikusempophomeni ngisebenzisa sona la ngizobe sengigeza khona bese siyahamba futhi siyaphike manje ukhona ukuhamba nakhona futhi ebizwa ukuthi isigezo semali la sobe sesigezela khona usukuhlambulula yonke into yakho imali kayiphuncuki ke lapho kona awunazo inhlanga zakhona zikhona umuntu uqala ngesigezo nomqala yes uqala ngesigezo ebese uza ngenhlanga ke inhlanga zayo imali because angikwazi la uzomcaba khona uzomcabala nini angizwanga Thombo uzomcabala lapha emfuleni uzomcabela ekhaya uzomcabala phela ngithi sobe sesiqala emfuleni bese siyekhaya sobe sesikwenza konke ke esigodlweni ke lokho yes lapha ufika wenza usenzwa inhlanga zemali yes ezothanda onazo zikhona abantu beshona nje hayi futhi zikhona lezi inhlanga ke nginazo ke mina babudokotela ngiyacaba ngazo then uzobe usuhamba ke wena ke ila uzobe uba attractive kubantu besilisa umuntu esifazane noma umuntu esilisa abantu besifazane bayizela wena ke you choose for yourself ukuthi umuphi umthandile then mase umthandile kusumkhethile woza la kumina sobe sesimbamba ke lapha engasasuka eduze kwakho Makhosi inhlanga zothando ungakwazi umposela umuntu iya ngiyakwazi ukukuposela zona ngiyakwazi umposela yes ngiyakwazi ukuposela okay utheni lento igumbi lothando yes le gumbi likuphi kwakho masikhuluma ngegumbi lemali lemali wena babudokotela into ozongisiza ngazo ngenzela kanje uzongihambela wena ungele hotel mawufika hotel wena uzofika ukhulume nabantu bakhona ungitholele igumbi ebelilela abantu okay yes labelele khona wena uzofika lapha egumbini wena ngithi uzohamba uyokhuluma nabantu sibanga clean mina ngifuna igumbi elingaka clean elingakenziwa lutho alright wena uzofika nje hotela ufika ufuna igumbi ebelilela abantu elisangcolile elingaka clean engathintwa namashiti engakenziwa lutho benyanye kulonto nyanye and after that ebese ke wena uyalala lapho kulelo gumbi yeah then wena ngo12 lala ngengobadelele bona yes ulala khona la debelele khona awuthakathi cha angithakathi uyasiza ngiyasiza ngiphela then ke kulelo gumbi kuzolala khona then wena ngo12 mina ngizobe sengikutshela uzwenza njani uma ubona ukuthi lento yakhe iyehla hambe kwenye indawo uzoshintsha amahotela okay ukuze izokhuphuka lento le khona uzodonsa lapho yonke into yakhona mawukuthi use Cape Town fike eCape Town nakhona ufuna ihotela khona then bese ulala khona mina uzobusenza lento le engakufundisa ukuthi mawufika kulelo gumbi leli elingcolile elingazange clean ufike wenze njani ngo12 ayenge lapho kumcebo ke wemali ke lapho ke umcebo ke wemali ke lapho uhlezi unemali ke awuhlupheki ke lapho uma kwehla uphinde into efana ma kwehla nje ubonise kuyehla uphinde into efanayo I right ngoba inali igazi no cha inali igazi ayinali kuphela Useyipeni okay into kahle le ayinazo indleko ngoba hayi ukuthi ithola umuntu oyolala naye wena ulala wedwa la kule ndlu le kade lela abantu yes wena uzobwenza lento engikufundise yona iyasebenza kodwa lento too much iyasebenza awufuni ngizama 073 ngeke ngikwazi lela ngempela 073 eyakho le number yes eyamthonga hayi ke kulungile Mhlozi sibonga kakhulu namhlanje vashelo umntwana wasethongeni Makhosi uMDLOZI awuvalele semkhulu batshele ngeroom ukuthi ikhona into enkulu hayi likhona babudokotela ingakho likhona igumbi lemali ngiyakuthi ngifuna ulizama siyabonga babudokotela okay awuvalele sekubantwana usho ukuthi lopho usuku otholala ngalo nongatholala ngalo ngiyatholakala Monday to Friday ngesabatha ngitholakala ngoba ngisuke kuyisabatha ngisuke ngiphumulile nami so ngalezo ngikhathi ngiqala ukusebenza ngo6 ebusuku ngesabatha ngisuke sengenza ezinye izinto izinto ezinkulu ezabantu abasuka kude yes abaphethe imali yangempela 100 kuyaphezulu then ngeSunday ke ngisuke mhlambe ngo12 kuyale so sengiqhubeka ke nabanye ke abantu because mangiqala ngesabatha ngibaphothula bona ngobani ngo12 o'clock sebeyagoduka sengibadedela sengiqala laba abanye ke abahlezi yes abajwayelekile ke okay hayi sibonga kakhulu bonga Babu Dokotela babesizwe babujabulile uthi igumbi lemali likhona kodwa ke angisho lutho siyabonga
Uyazibuza abanye abantu benza ngani? Ufunde nabo, usebenza nabo, baphila impilo ephezulu. Impilo kubo ilula, kuwena kulikhuni konke. Kunemfihlo ethile, isithwalo senyoka. Manje khohla okunye, ikhona inyoka yemali. Ibeke endlini yodwa, ikwenzele izimanga. Futhi le kaBabu Dokotela ayinabungozi. Siyatholakala eNedbank House eThekwini noma sishayele ku 082 459 1816 noma ku 076 55 58577. uBabu Dokotela indlondlo kwezokwelapha.